Shuthi lento eyayenzeka noBaMtuli yaqhubeka isikhathi esingakanani niyenza noBaba? Yena welokhu engishela nginqaba mina. Shela nqaba. So mengabe sengiphelele umsebenzi bese silokhu vele-ke sesibonana. Senibonana noBaba? Yebo, uBaMtuli. Naqhamuka umntwana lo sena 9 years. Sena 9 years manje. Okay, mama. Bangelichaza udaba. Yazi okungiphatha kabi nakho konke intoni ukuthi njengoba ngilapho ngifuna ukuthi sizolungisa izinto, kufuna ukuthi kulunge izinto. Ngicabanga ukuthi ngeke ngakubekela ekuqaleni ukuthi ngoba ngidinga umphefumulo wendoda yami ulale ngokuthula. Kodwa udadewethu usangidlala mengabe ethi wayengaqondile. Uyazi ungidlala phi na? Ngumngani wakhe. Uma kukuthi wayedinga usizo, kwakufanele ukuthi afonele mina njengomngani wakhe. Kube yimina othatha isinqumo sokuthi okay ngicela ufonele uBaMtuli. Kungabi uyena ofonela uBaMtuli. Phezukwalayo bhuti uthi uBaMtuli bese kunesikhathi emshela. Wena bhuti nje lento uyibona kanjani? Njengomngani wayengekaza akwazi ukukhuluma nami? Angihlebela athi mngani wami awulungise kanje kuyanakala lana. No, ngikuzwa kahle mama. Yes bhuti njengoba ngila ngizolungisa izinto akangangidlali akakhuluma okuyikona ukuze kwazi ukuthi izinto ziqonde zilunge. Hayi bandla ngiyaxolisa kaba yiphutha ngabona ukuthi ngizoba ngiyaniqhatha. Yabo mengabe ngisho into ekanje. Ushuthi mawuthi mama ubona ukuthi uzobe ubaqhatha wena ke njengomngani wakhe ubefana nosisi ngoba phela ngichazile ukuthi ubungani benu busolide ngaleyo ndlela. Awubonanga ukuthi mhlambe kungawumbono omuhle mawuqala ukuthi umtshele umama uthi hayibo nangi phela uBaMtuli kwenzeka ukuthi nokuthi because phela uBaMtuli akafikanga nje usuneyinkinga. Yabo akavela waqhamuka usuneyinkinga ube umuntu nje ubuwazi ukuthi ubaba kaMavele. Sengisho ukuthi ngale khathi saqhamuka oqala ungakabi neyinkinga awubonanga ukuthi mhlambe